uNkulunkulu akakulonde kubusise kama kupastor ngithanda ngifike okubaleni kufanele sicela wena kokodwa ukuthi ke qikelela ukuthi inamba isensa kuphela ngo9 ekuseni ya 5 ntambama kuphela uyafona au WhatsApp au ngisendela SMS iba ngumlandeli wechannel sibheka la uAmanda Mlungwane uthi chazani phupha unqonyisa inzipho ngizoyifuna chazani phupha unqonyisa inzipho ngaza kwethu kubalekile ukuthi uthi ngiphuphe ubhuti wami enqumeza inzipho noma ngiphuphe umakhelwane yabona lento yokubuza kanje iyabheda uthi ngiphuphe nginqumeza inzipho umchaze lo muntu lo kunqumeza inzipho yabona because abafana bangenza unqunye boyfriend yakho ngenze unqunye umama wakho ngenze unqunye umuntu ongumthakathi wesihlahla yabo kodwa kasenze kanje bingelela phela mokubuza noma ngicela ukubuza kuchaza angeke akufi umuntu mobingelelile futhi akufi umuntu mocelile yabona number 1 ngokuqondile uma uphupha izinzipho upha olubi uma ziqhunywa lusho ukuthi kungenzeka uzodliwa noma uzothathelwa noma uzophucwa into ebalulekile futhi eyigugu kuwe Izaga 5 verse 10 yebo abafokazi bayothatha yonke ingcebo yakho futhi lokho okusebenzele kuyoba ke okomunye umuntu 2 ngokujwayelekile kodwa uma uphupha izinzipho upha olubi uma ziqhunywa lusho ukuthi kungenzeka kunemizamo yesitha yokukuthwebula yokuthatha amandla udumo nobunhlanhla bakho wasiswa nje esinye esiningi uma umuntu ekunquma izinzipho abanye abantu suke bekunquma ngoba kukhombisa lemizamo yobuthakathi yokuthwebula ngabe ubunhlanhla ngabe amandla ngabe udumo kodwa kunalento esuke iyigugu kuwo suke beyithebula 3 kwesinye isikhathi uma uphupha izinzipho upha olubi uma ziqhunywa lungabe likhomba ukuthi ngeze kuzolahlekelwa umuntu ozondlula emhlabeni kungekudala futhi ungalahlekelwa umuntu through death yep uDeuteronomy 21 verse 12 khona uyakumletha endlini yakho aphucule ikhanda lakhe anqume izinzipho ekulilele ukulahlekelwa umndeni wakhe 4 uma uphupha izinzipho upha olubi uma zinqunywa lungabuye lukhomba ukuthi kungenzeka kukhona umuntu ozokushaya ngesitina athathe umuntu wakho ungalindele Samuel wesibili chapter 11 verse 2 to 3 kwathi kusihlo uDavid wavuka embhedeni wahamba ophasheni lendlu yenkosi wabona esophashela wesifazane egeza wesifazane wayemuhle kakhulu ebukeka uDavid wathuma wabuza ngalwesifazane omunye wathi lo akasiyini uBathsheba yini indodakazi kaEliamu umka Uriya umHethi na uDavid wathuma ithunya wamthatha wangena kuye walala naye siyabonga ke kodwa ke komunye umuntu angaqhumisa izipho ngoba zizinde kakhulu ekulungisa lezi izipho so lokho uma ekunquma izipho ngoba ekulungise ilungise kushapina kahle kusengakhomba ukuthi mhlawumbe lo muntu uyakulekelela ukuxazulula inkinga zakho nokulungisa isimo sempilo yakho yabona siyabonga kwamusa Siweni phansi lamatulu, kuleka kuyo Jesu.